lesi siyisinkwa esehla ezulwini ukuba umuntu adle kuso angafi. Mina ngiyisinkwa esiphilayo esehla ezulwini. Uma umuntu edla lesi sinkwa uyakuphila phakade, futhi isinkwa engiza kusinikela ngenxa yokuphila kwezwe siyinyama yami. Futhi ke isinkwa engiza kusinikela ngenxa yokuphila kwezwe siyinyama yami. Sicela kubona ku-47 la uJesu mayikhuluma nabafundi bakhe batshela ukuthi uqinisile ukuthi okholwayo unokuphila okuphakade. Njengoba siye siqinisekise okholwayo indodana unokuphila okuphakade. Ukuqinisa kulamazwi la uJesu abasho athi uqinisile uyafunga uyagomela usho kabili ngiqinisile ngithi kini okholwayo unokuphila okuphakade. Mina ngiyisinkwa sokuphila. Okholwayo unokuphila okuphakade ngoba sonke sishisekela silabalabela ukuba sikhole ukuze sizothola lokuphila loku okuphakade, ngoba akukho lapho singakuthola khona. Sikuthola ngokuza kuJesu Kristu, sikholwe uye, then sizothola lesi sinkwa sokuphila. Uthi okhokho benu badla imana ehlane bafa. Imana yayihle ezulwini, iyisinkwa banikezwe sona ukuthi badle basuthe ngaso. Yazi ukuthi badla imana bafa, kodwa yena odla lesinkwa lesesiwuye angeke afe naphakade. Lesi siyisinkwa esehla ezulwini ukuba umuntu adle kuso angafi. Ngoba uJesu wehla ezulwini yize weza njengomntwana waqalela phansi waba umntwana wazalwa, kodwa yena wehle eyisinkwa esiqhamuka ezulwini esizofanele ukuthi sidliwe yithi la emhlabeni. Bonke abasamukelayo nabasifunayo basidle bangafi. Khona ukufa lokho uthi mawufile ufe kuphela ngoba awuna budlelwane noNkulunkulu uyafa uphela. Kodwa abanobudlelwane noNkulunkulu bayafa abaphile ngale kwethuni, ngoba bazana noNkulunkulu, bazana noJesu Kristu, banokuphila okwaphakade. Laba abanye abangenayo uJesu Kristu baphila eHades, lapho khona umlilo. Ukuthi khona kwenye indawo la kubhale khona ukuthi lapho kulowo mlilo impethu yakhona ayifi, and then nomlilo wakhona awucimi, kusala kuvutha njalo nje. Bonke abafikayo asibafa bangazange bamukela uJesu Kristu bangena kulowo mlilo lowo. Futhi ukucishwa kwalowo mlilo kuyocishwa ekupheleni, uma umhlaba sowugoqa uJesu ebuya ezohlulela, nawo lowo mlilo uzocisha mhlawumbe ngaleso sikhathi leso, ngoba kuzabe sokuqala izinto ezintsha, umhlaba omusha, nabantu abasinde ekufeni lokuya kokubhubha. And then abantu bonke abangazange bamamukela uJesu Kristu bayodliwa ulo mlilo lo ongafi, ney'mpethu zakhona ezingafi. Uthi lesi siyisinkwa esehla ezulwini ukuba umuntu adle kuso angafi. Mina ngiyisinkwa esiphilayo esehla ezulwini. Uma umuntu edla lesi sinkwa uyakuphila phakade, futhi ke isinkwa
engizakusinikela ngenxa yokuphila kwenu siyinyama yami. Uthi isinkwa sehla ezulwini. Odlala lesinkwa leso uzophila phakade. Madla lesinkwa leso ngoba uyisinkwa esehla ezulwini. Wasitha isitsha wathi ebongile lesi silikazi lami phuza ngemfanelo odlayo inyama yami nophuzikazi lam wophila naphakade ngiyakumuvusa.